Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. What's some demand? Umabuya, ubambolunye, uhlase, bodla amanzi, abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers. Bantu abanomtshelo phakathi no King Ginger, cream de la cream. Engahambi yedwa, ehamba ne-CMTV. Bafuna ukwenza show bathelitswa iphakathi. Hey yo Mzansi, like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a purple king mntanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, not alone. I'm with my son. Welcome Dlamini. CMTV, Chris behind the camera. Shandele Bobo. She Popo. She. I only call names if you are the family. Asambe. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomtsholo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthelitswa iphakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Elbona indlela lesipeng peng. Sanibona ninjani? Shosho, ngicela ukubuza ukuthi ngala i-light esangakhona eMazambane. Yeah, yapha ngene. Oh, no mfethu. Sorry ngisacela ukunibuza something ngingadina bafethu. Cela nje ukubuza. Ya ngiyabona ukuthi nje nathi sijahile sifuna eMazambane. Ngingadina bafethu banika my brother. Oh my sister na. Bani? Unobuhle. Oh, shothi thina sambe sibuza mfethu lana. Ibuza sicela nje ukunibuza a few questions bese siyaniyeka. Bese siyabona ukuthi niya. Ayikabi isikhathi. Son requestel. Usina request. Son lift. Talk indaba waGrampi kwenze njani? Buza some. Oh sister, ngikhethe ukwazi wena no my brother niyathandana? Yeah. Ungathini uyithandayo ngophuthi umuntu? Umuntu wami lo, adingi nje nokuthi Uzuchaza ne? umuntu wami. Ukuphethe kanjani? Right. Lo Right. lo wahlukana naye odlule. Akekho umuntu ongakaze ajole nomunye umuntu. No, M2 umbuzo. Sengisho ukuthi kulabo abanye okwajolana umuntu yini different ngayo? Impatho. Yeah. Wena mntu mfethu ungathini uthanda ngomuntu wakho? Umuntu ogrand embona yiso. Smile yabona na. Sifuza nje sigrand. Yeah, cheers. Hayi simkhethe kahle. Phethe soft ne? Nawe futhi umphethe kahle. Chapha yini isikole fan rate ungathi umthemba kangakanani? 90. 90. Yeah. Wena usithemba kangakanani? 100. Ukhona umuntu othandana naye ngaphandle kwakhe? Ake. Thandana kuphela? Yeah, uyeke. Thank him too. Sure. Urepresent ama-out. Sister, in-isikele fan rate umuntu ungathi ukuthinta kangakanani? 100. Wena in-isikele fan rate uthembakala kangakanani? Ngithembakala. 100. 100. Ukhona omunye umuntu othandana naye? Ayeke. Okay. Ayeke. So last question. Mntu ikhona into ofuna ukuyixolisa ku my sister mhlawumbe owakwayenza ngaphambilini ubungazi ulithola ithuba lokuthi uyaxolisa. Ayikho. Ni right. Sigrand mama liyazi. Ikhona into ofuna ukuyixolisela? Uyamthanda ne? Cela muphi yakho umtshela ukuthi uyamthanda. Hayi bona mase senza mahaki uyashutha ngapha sambu. Akunini. Sister, before ngintedele nami ngizama ukukusiza la. Kuyasiza ukuthi ungilalele. Before ngintedele nami, konke siyenza kuthiwa loyalty test. I-loyalty test is whereby we switching phones for 60 seconds. Wena unika umuntu wakhe ifone yakho for 60 seconds uthi ayi-check ku WhatsApp, Facebook nabo Instagram ukuthi niyabasebenzisa ukuthi ubone ukuthi ingabe ni loyal into each other. Njengoba nje umbambe kanje uthi umuntu wakho kanti uthola ukuthi umuntu nabantu bakhe. Nawe uthola ukuthi umuntu nabantu bakho. Ayikweletela sambu. Indaba wena lokhu ngaba yonke. Yena ungavumi. Ayakavumi. Wena inhliziyo yakhe ithini? Asicheck. Ne. Asicheck. Sicheckele. Naye. Ungithemba uhlala ibaba mesifone. Yeah, mawuhlala ibamba shitha kunankinga iletha. Masimenze nje abe happy Yeah, hlala. yenzani mina yiphi? Yini? Nee, so. Ni. No.
Sihambe sihambe nje sikhululeke. Yini nginike? Hello fina. Hayi sinayitshi letha lezi ngizoyi-charge. Sine-power. Yini yani? Hello fina. Yini? Yini man? Hayi fina. Hayi bomfethu kanti yini? Lesikhathi sihamba njalo sinalo kunesekhona. Baby yazi sitsha. Ngikwazi ifoni nayi yami. Hawu ngiyazi umuntu ongamazi phone. It's fine, naba abantu. Yini? Ni phone. Emana. Kanti yini? Shilo sister ngathi mhlawumbe ngiyakungena la. Bona sesiyasihlukanisa. Angihlukanisi. Fanele ngibe phakathi nendawo khona ngizoyiconducta kahle lento. All right guys, we're on WhatsApp right now about to tap the churn this. Futhi sister, soqala umchitha wakho ngoba wena ngathi right. Yeah. Vul. Wazo usanda. Yabona negate la. Wazo bamba njalo. Mfethu. Check. Ham. Hayi mina nginanto yesithathu. Yes. Now what's up? Yeah. Tap mase tap uzotapha la. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama lezi lamanye amachiti ungitshela ngoba lawo machiti azobe crossa kumuntu wakho. Sister ready. Yeah, ngiyakubona ready. Okay, tap we on WhatsApp right now about tap the churn this. Tap la put I love you. Abakushela ne sister njengoba uja lady. Oh, right kanje. Ngikhona. Wena uthini? Nomuntu wami. Yeah, Very umuntu. Very mama yakhe. Sisi yakhe nyenaso. Anganenhle. Delete lapha. Tap uthi I miss you. Fake ya table. Let's see. Indaba uthuswa yini waphefumulela phezulu. Khona yini ungakadelete. Ngisasekhe for. Delete lapha uthi uthi sex. Sibone ukuthi Yabona awuthami. Ngisiza wena njalo la. sisiza mina ngo. Right, chef. Unokuyicela sex kwena. Yeah. Veni ngesenzi. Short and foot. Umuntu wami ngiyamtheka. Delete lapha uthi money. Money. Yeah, sibone ukuthi ubani ukuphi. Yeah, ukuphi imali wena. Mhlawumbe khona amadoda anokuvela afaka imali kungakhulumi. Unendaba chef. Ziningi. Yo. Yilami. Delete lapha. Type out to come outside. Still saying. Next. Can I have my phone? No, asaqedi. Type lapha uthi morning after pills. Ngitshita ngathi simele. Okay, siyaqeda ke ngoba uyifunde lo phone. Uyodlala Facebook. Yeah. So aku. So vala khona. Yeah. Wena ngathi awuyithandi lento ngithi yenza. Yini indaba ungayithandi? Hayi, izinto ezirong. Okay. Akuveli. Phuma lapha hamba ku-Facebook. Phum. Baze basathe ngabafoni. Ngeke ubani? Ngoba Ponya. Hawu. Nama message. Mayithi no results ungitshele. Mayiveza ama-unread messages ungitshele futhi khona so check ukuthi bebengaphendulana noma bebephendulana yini. Type uthi I love you faka yathi bovu. Ngandle ufunani ngoba kunene. Ngifuna ukucheckela wena. Sasiqabanisa. Man. Ayeke ama-unread. Uzizwa njani uthi intombi yakho ayikujoleli? Angikre. Uyangithemba. Nginika ifoni phela. Uncle. Ngiyabonga. Thank you. Asamba sicedanga. Vula ifoni. Wena ungasempumalanga. Vula ifoni. Hayi. Kuzwa ngevoice. Vula ifoni. Imula. Sami. Yeah. Ayidonsi phone yami. Uyintwana yala kuvela khona ila ngivula ifoni baba. Soyibukile ingane manje indaba ungafuni yakho ivula. Yeah, if I comment sister kuyokusiza lokho. Manje endlini yakhe lemfana. Ngiyakubanda. Ningi. Ngiyakubanda kanje. Niyokwenzana endlini? Check up your WhatsApp. Check in. No. Mase tsapho. Yeah. Tsapho tsapho la. Makuvela kamera kungitshela. Makuvela kamera abanye amachiti ungitshela ngoba yo azokujwayela. Yeah. All right guys, we're on WhatsApp right now. We're about to tap the churn this. Tap it, put I love you.
Awakshayeli nawe thambe uyathi khona nje. Bangishiye. Amantombazane uthini emeza kuwo? Nomuntu. Uyawancaba wena Nyanqa. ungasempumalanga. Ngisasempumalanga ngala eGoli. Oh wala ikhole. Yeah. Oh netala esempumalanga. Yeah. Awakshayeli. Ha, okay. Ha. Kwenzakalani? La ngibona imhlolo. Imhloli itshele mina. Hayibo, Ya, ubani manje uzinhle? uzindle. Ba uzindle. Uzinhle classmate wakho. Classmate. Yazi uthi mina abantu abaqamba amanga ngiyabaphoxa. Classmate yami ozelapha sinqamba manga. Okay. And then wenzani nanozinhle la sen? Njengoba uthi I love you kuyena. Sister, ilithi I love you uthi sex. Sibona ukuthi uzinhle. Futhi yazini. Uba uzinhle. Sikeleza so. So manigeleza niyagelezisana yini futhi? Ngifuna ukungincedisa like ngama assignment yabo. Wena umncedise ngani? Nge-sex. Hayi. Mfethu. Manje nisizana nange-sex. Ulala naye Muslim umuntu. Ulaya naye. Sidlala. Nenzani? Umuntu. Phila sidlala. Hayi ngizoyikhuluma phansi kweyale phone. Ayisina ngiyayibona. Phila sidlala. Ima mntu. Sister ungayilahleli ngoba manje izomela ikhokhwe yimi. Relax. Khuluma. Futhi ngoba ubudisi phela wena naye. Ngena ey'thombeni, ngena kumika. Sitokhiza, classmate yami. Samfonela. Khuluma iqiniso. Oh. Angeke ayibanga. Wazi ngani? Seklasini. So, Wena wazi yonke into. Ntana, umbela nini ngoba wena uhlala unami? Ungitshele ngithole nesikhathi. Wena uyafeba wena. Nesifane nesikhathi. Ungahleka ikho into ehlekisayo la. Uma isisebenzeni kathekanga wena mawenza yonke le nonsense. Angishidi, masiwenza athi ngiyachida ngoba ngishada. Umfethu nangu uzinhle. Uyamudla ukuthi at least noyisebenzisa i-condom. At least. Sisebenzisa. Yezwa. Umuntu uyalingwa egoli Jehova. Yazi bashilo bafana nengane ezincane. Ngiyalayeka shem. And Hayi shem ngiyala usuke la. Checkeni futhi. uyavuma lo? Ufuna ukuba nayo yonke into. Sister, uthi Wazi i-condom. ukuthi asahambe. Uthi i-condom abayisebenzisi. Wena uzoqhubeka nomuntu. Asahambe. Hey ushilo wathi i-condom aniyisebenzisi nina. Ngenza isibhanqa wena. Uma ngibheka wabona isibhanqa. Awu. Unayifana. Ushilo wathi i-condom aniyisebenzisi. Manje yini usuyayisebenzisa yini? Asidlalane ngibona Awushongo nithi i-condom aniyisebenzisi. asisebenzisa. So mina ungisaphi? Ungathatha ngizenhle namhlanje. Ungisaphi mina? Sika. Sofuna. Naye futhi ufuna ukungayisebenzisi i-condom yendlu. Wangamfonela uzenhle umtshela ukuthi waza bheka. Uma mina labantu bayaxabanisa laba. Hey. Ugulisa uma yisister wena. Yazi kudala memkhuza ngaye ngithi naye siyathandana. 6 months. Okay. So sister uzoqhubeka yini wena nalo ozogcina ekumithisa emithisa nozinhle. Ucela niyephi? Usafuna kuya endlini naye? Ya, ngicela iphi imali yokugibela nginayo. Hayi sokunika. Welcome. Nikuma system lokugibela. Ngeke umnika kanjani phela sami. Nikuma system lokugibela. Phela sami. Niyaphi? Awuhambe. Kubanda kabi ukuthi wena Ubuhle. Hey, yabanda. My sister ngeke thathi imali. Yokugibela ngihamba. Ya. Gibela i-taxi. Gibela i-taxi noma ngabe kahle wena. Awubonga manje ngomjika. Sister ufuna ukuhamba naye simiyeke. Simiyeke sister. Baby, Uthi singakeki. baby, baby. Musukumemeza mina nokuyena ubhebhe wakho lo. Manje umuntu wami lo. Nini? Manje manje ngicabasela Akasakuthandi. Simnike nemali yokugibela izokhokhwa wena. ngo-50 R50 wami. Ngikhoka kanjani? Ngigibeza Mama somnike mina bengizomnika ekhaya. nginikela uzonginika wena ekhaya kuphela Isekhaya sihambe siyamlandela. Oy, ukhona uyonginika imali? Yeah, Hayi ngiyamupha yi. Futhi miyeke welcome. Yeah. baby. Ngcono nangu my sister gibela i-taxi. Izobuya energy yami nevoice izobuya. Ukuthi bekumanzi phansi bekumatime East London so ningixolele. Bekade siyogroova nabantu bangempela kungafebwa nje lapha beko 2x2 kodwa ngiyibonile. Konke ngiyibonile kule ndawo bengiye kuyona. Mele sibuyele ngamakhamera. Bekukubi bekumanzi phansi. Begroove ongaphezulu groove ongaphezulu. Ongaphansi ubengagroove. King Ginger Cream de la Cream. Ntwana nje encane yaseNgcobo. Spibly King with my son and with my brother Chris behind the camera. The master of everything. Take me straight to the nearest restaurant. Ngiyothenga i-cocktail. Yejuicy. Singena kwilesi.
Angisambe ngingatimela. Hayi wahemba vulavula ntiyiso. Serious. Marandana. Serious. Marandana. Serious. Hayi wahemba nje kutiso. Marandana. Uyarandana lene, warandana. Simufonela, asimufoneni. Yeah. Asimufoneni. Yeah. Tisakona simufoneni. Hawu. Samufonena ene sisiyari futhi hey. Hawu. Warandana le muntu mo. Mutshele indaba zakhe. Dana. Unsiya masiki kwa ukuya tirho no ya tirho engasawuya tirhweni ya ku rhandana na ti-colleague ta wena. A yi colleague ya wena leyi. I girlfriend ya wena. Hayi mani mina ni khonzo ngiyamshiya lone. Ubara mina ngathi yimi ndzi rhandzana naye. Mina na n'wi lavi mina. Ene una bana bayi-2 enisikele. Snake down. Ana n'wi lavi. Ungamlavi anymore. Akakulavi usisi. Wayishitela na. Wena ulava sisi? Yeah. Uyamlava? Ufuna ukontinue ne-relationship? Yeah. Hayi mina on behalf on your heart ungamrandzi ungamlavi. Lavi serious. Na huma ka yena. Hayi khona. No. Too much nonchalant. Hayi. Or uyazenziza. Ana akulavi mina ngoswithu. Nahlungana ne? Ahlukana. Yeah, everyone is going home. Yeah, utaqhubeka na mana bana we. Khazumi sikazuri zuwe thing. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake